Ngiyajabula ukuthola leli thuba lokuthi ngikhulume nomphakathi ngicacise lokhu besikubeka izolo. Izolo ngibe nethuba lokuthi ngikhulume nesizwe sakithi sase-South Africa ngalesimo esikuso manje. Ngathi ilanga lesithathu soloku savala yonke into la eMzansi Afrika. Kuyaqala ukwenzeka lokhu ukuthi sivale iSouth Africa ngalendlela esivale ngayo. Lento esibiza i-lockdown ukuvala iSouth Africa. Sikwenze ngoba kunalesifo seCoronavirus. Uhulumeni uyazi ukuthi lesinqumo esasithatha sokuvala iSouth Africa enza ukuthi kube nzima, impilo ibe nzima kwabantu abaningi la eSouth Africa. Futhi iphinde ibe nzima kumnotho wethu la eSouth Africa. Kodwa ke bekufanele ukuthi sithathe lelinyathelo esilithathile ukuthi impilo zabantu bakithi sikwazi ukuzivikela. Amazwe amaningi nawo athathe lolunyathelo esilithathile. Akumbi khona la eSouthern Africa akhona amazwe athathe lolunyathelo. Naphesheya maningi amazwe athathe lolunyathelo. So akusiyithi kuphela esithathe inyathelo lokuthi sivale iSouth Africa. Ngoba lesifo sihamba kuyo yonke indawo. Kuwo wonke amazwe amaningi. Labo abaziyo sibabiza ukuthi abahloli, ama-scientists, nama-researchers. Bathe kithi senze into efanele yokuthi sivale iSouth Africa ngendlela esivale ngayo. Basitshele ukuthi uma besimile iviki elilodwa nje bekuzomosheka izinto eziningi, abantu abaningi bebezophathwa yilesifo. Kungakho nje siyevele sathi masilithathe lolunyathelo noma lungajwayelekile. Sivale uMzansi Afrika for insuku eziyi-21. Siyathokoza ke ukuthi abantu bakithi la eMzansi Afrika ngempela hayi baye bamamela. Baqhubha ngalendlela uhulumeni ayibekile ukuthi bahlale emakhaya. Bangahlangani endaweni eziningi bebaningi. Siyajabula futhi ukuthi nabamaSonto kakhulu ngalesikhathi la siya khona ku-Easter baye bavuma ukuthi yebo mabamise lemhlangano yemithandazo emikhulu ngoba bekuzoba nzima kakhulu if siyaqhubeka ngemithandazo emikhulu kangaka ngoba kwelinye ilizwe kwabonakala ukuthi ibandla elithile liye laqhubeka ngemithandazo. Watholakala ukuthi abantu abaningi baye baphathwa yilesi sifo se-coronavirus. Sivela lapho kulelo sonto. So siyababonga ke abantu bala eMzansi Afrika namasonto wethu ukuthi ngempela baye bamamela. Kodwa bakhona abanye ababonakala ngathi abazimisela ukumamela. Basebenza ngendlela ephumile ngasemthethweni. Bona bacabanga ukuthi lesifo ngeke size sifike kubo. Njengamanje sekunabantu abathathu abasebeshonile la eMzansi Afrika. Inani labantu abaphathwa yilesifo lokhu liyakhuphuka. Kwayizolo besinabantu aba 1000
328. Yikho nje sithi kwabantu bala eMzansi Afrika, masizameni ukuthi sisebenze ngalendlela ebekwe uhulumeni. Sekusele nje amalanga ay16 sithi masihlale emakhaya. Uma ufanele ukuthi uhambe uphume endlini, ungaphuma nje uma uyothenga ukudla, okanye uma uyothenga okufanele ukuthi kube khona endlini okuphuthumayo, noma mhlambe uyothola ipension yakho, noma amayeza, noma uyobona udokotela. Abantu abanemvume yokuthi basebenze ngalesikhathi amasotsha, amaphoyisa, odokotela, onesi, ama-social worker, nalabo abasebenza endaweni la kwenzwa khona ukudla, nalapho kuthengiswa khona ukudla, nalabo abasebenza lapho kuthengiswa khona amayeza noma imedicine. Kunabanye ke esibafake emthethweni basebenza endaweni ukuthi essential services, nabo sibanike imvume yokuthi bangasebenza. Sithi singaphumi nje siphumele ngaphandle, ngoba kunokwenzeka ukuthi uma uphumela nje ngaphandle lesifo mhlawumbe ungabe unaso bese usifaka kwabanye abantu. Abantu abaningi bakithi bacabanga ukuthi no, lesifo lesi no ngeke size sifike kubo, and nakhona bacabanga ukuthi no, lesifo siphuma phesheya, ngeke sikwazi ukungena la kwabantu bakithi. Lesifo asikhethi ukuthi ungubani, asikhethi ukuthi unemali noma awunayo imali, asikhethi ukuthi uhlala emakhaya noma edorobheni, asikhethi futhi nokuthi usewumdala noma usemusha. Masingayenzi iphutha lokucabanga ukuthi lesifo esabantu abathize kuphela. Njengamanje lesifo sesifikile nala kuhlala abantu abaningi bakithi. Sesifikile nasekhaya litsha, sesifikile nase-Alexander. Kuyesithusa lokho ke, ngoba kunokwenzeka ukuthi sivele sihambe yonke indawo. Lamalanga asele awu16 siyazi ukuthi azoba nzima kwabantu abaningi bakithi. Abazali bazoloku bengazi ukuthi abantwana abayenzeni ngabo. Abantu bomabhizinisi iyabahlupha lento yokuthi omabhizinisi wabo azaqhubeka kanjani na uma bangadayisi into abayidayisayo. Abasebenzayo nabo kuyabahlupha lokho ukuthi imisebenzi yabo izoma njani na. Abanye mhlambe bazothuka ukuthi imisebenzi yabo izobe iphelile, abanye banenkinga yokuthi mhlambe imali abafana ukuthi bayithole ngeke ibe imali efanele. Abantu abadala nabo abangaphilile kahle nabo ngiyathemba ukuthi iyabahlupha lento yokuthi lesifo singafika nakubo. Siyazama ngayo yonke indlela yokuthi sincede abantu bakithi. Abantu abafundayo, ama-students nabo bahlala bethukile ukuthi imfundo zabo kwangathi zimile kwamanje. Sizama konke esingakwenza ukuthi ubunzima lobu esikubo manje kungabi ubunzima obungaphezulu nokudlula. Masiloko siqhubeka siya phambili nathi, ngoba singuhulumeni yaqala ukwesehlela lento. Kunalapho sizoyenza khona amaphutha, sicela ukuthi abantu bakithi babekezele. Lapho senza khona amaphutha sizawalungisa lawo maphutha. Sizama zonke indlela ukuthi sincede osomabhizinisi
lapho bahlangana nobunzima khona kuma-business wabo. Abantu abangenandawo yokuhlala sithe sizabatholela indawo yokuhlala kula izinsuku la sivale khona eSouth Africa. Kunabantu abaningi abangenawo namanzi. I-department yethu yamanzi yenza zonke indlela ukuthi ifikise amanzi kwabantu bakithi la amanzi angekho khona. Kulezi zinsuku ezilandelayo sizoba khipha abantu abalingana inani le-10,000 ukuthi bahambe bangene emphakathini bayohlola abantu bakithi, bayenze lokho esikubiza ukuthi i-test. Bahlole ukuthi abantu banaso lesifo na. Bazongena emakhaya, bazohamba zonke indawo. Uma bethola abantu abanaso lesifo bakhipha ukuthi babekwe endaweni ethize. Lokhu kwalesifo lesi coronavirus kwenzeka ngesikhathi esibi kakhulu kumnotho welizwe lakithi. Umnotho we-South Africa bowungahambi kahle. Manje i-coronavirus seyenze ukuthi ngempela umnotho wethu wehle kakhulu. Sizawuzama zonke indlela ukuthi umnotho welizwe lakithi subeke esikhaleni sizofana ukuthi sisebenzele umphakathi kahle. Sijabule kakhulu kuleli sonto elidlulile. Ngiye ngathola ithuba lokuyohlangana nalabasha esiye sababuyisa ukusuka eChina. Labasha ngihlangane nabo bajabule kakhulu ukuthi uhulumeni uye wayenza yonke imizamo ukuthi sibabuyise. Babuyile nakhona abanayo i-coronavirus. Sithanda ukubabonga ukuthi bayebabekezela. Baba ku-lockdown bona ngokwabo, ku-quarantine for amaviki amabili. Nakhona kuwukuthi baqale ngenye i-lockdown, i-quarantine le eChina for 51 days. Bayebabekezela baze babuya la bangena kwenye i-quarantine, manje bangena kwenye yesithathu futhi. Kodwa bathe bayayamukela ngoba bayazi ukuthi lesifo lesi sinengozi kakhulu. Siyababonga ke. Sibonga nalabo abayebayobalanda. Laba ama-pilots eBhanoi ebalande eChina, be-South African Airways, namasoja nodokotela abayebabalanda. Phinde futhi sibonge nabasebenzi base-Ranch Hotel lapha ePolokwane ukuthi nabo labo basebenzi bakuleyo ndawo bayebavuma ukuthi bazawuvalelwa for lawo maviki amabili. Siyababonga nabo ukuthi ngempela bayebabekezela kuze kufike namhlanje. Sesibakhululile manje bahambile baye emakhaya kubo. Thanda ukubonga abantu bakithi ngendlela esiqhubha ngayo noma kunobunzima lapho nalapho sithi masibambisaneni izandla. Masibambaneni izandla siqhube ngoba lesifo lesi singasehlula. Ayikho into engasehlula singabantu bala eMzansi Afrika. Nalesifo se-coronavirus singasihlula uma sisebenza kunye, sibonisana ukuthi singaqhubha kanjani na. Sijabulela futhi ukuthi abantu abaningi bala eMzansi Afrika ngempela banomdla wokuthi bancede. Abanye babo bathe bafuna ukuthunywa, bathi thuma mina president, sifuna ukunceda. Abanye bathi zikhona izinto abanokuzinikeza like ama-masks nama-testing kit nazo zonke izinto ezinjalo. Abanye bathe no, bazimisela ukuthi bakhiphe nemali. Abantu abafana noMutsipe
ukhiphe ibillion yamarand. Abe-Naspers bakhiphe i-1.5 billion. Nabanye abaningana baloku baza phambili. Abanye bakhiphe u-1,000, abanye bakhiphe u-100. Bayifaka kulesikhwama esisibiza ukuthi i-Solidarity Fund. Esiye sasibeka ukuthi abantu bangakwazi ukuthi bafake imali. Leyo mali izenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Izasinceda ukuthi sithenge ama-mask. Njengamanje silindele i-supply ephuma eChina. Kunendiza ezizawufika la, amabhanoyi azawufika la, azoletha ama-masks, ama-testing kit, nokunye okuningana. So siyaqhuba, sithi sisonke singabantu bala eSouth Africa, masibambaneni izandla ukuthi sihlule lesifo lesi se-coronavirus. Ngiyabonga.